Yazi aphile impilo ayisafani njengoba sesiqeda isikole. And futhi nje okungijabulisa kakhulu ukuthi sikwazile ukuthi siphase sibe nama results amahle. Uba nje wayazi ukuthi thina soke sithole ubachelor. Ngiyacabanga. Yeah. Aloku ngijabulisa kakhulu ukuthi abazali bethu bayayiqhenya kakhulu ngathi ngoba siphasile. And into engiyibonayo ukuthi njengoba sesiqedile esikoleni kunokuthi sihlale nje sidlala abafana siqhubeke nomkhosi womhlanga, yabo? Yazi unephuzu ke kulokho. Shuthi nawe kumele uyeke nomfana wakho. Bengingasho phela ukuthi siyeke ukujola completely kodwa kumele sifocuse kakhulu emkhosini womhlanga, yabo? Siyaxolisa uniphazamisa endleleni yenu. Phela nje besifuna ukubuza ukuthi uhlelo lwentombi lumi kanjani. Sanibona. Oh, na engingakusho kumina ukuthi namhlanje siyangena. Kanti ke futhi nakusasa siyangena. So kuzoba kunina ukuthi nizongena. Manithanda ningaza namhlanje futhi ningaza nakusasa. Hayi ayikho inkinga siyabonga. Singaqhubeka nohambo lwenu. Lungile. Yase ne-attitude yenja intombazane. Nami ngibuka khona. Zifiyinhle. Kodwa phela ngeke sizigivaphise omunye umuntu thina ey'nhlelweni zethu. Si strong kabi thina. Ukuziphatha kahle kwenu kuyonivulela amathuba amaningi empilweni. Angiphinde ngibongele ukujoyina kwenu iqembu lami lokuhlolwa kwezitombi. Yebo. Siyabonga. Hayi bo ma esesabancane-ke bo namhlanje bapha abanye. Mina ngicabanga ukuthi ngiyazi. Bathenga unomehlo ukuze bezoqhubeka be-act ngathi besahamatshitshi. Hayi bo. Hayi bo kanjani manje? Hayi bo bafethu. Nangu sisitombi. Kodwa-ke zinoju lezi ndaba and nginesure angimina ngedwa ozilangazelela ukufuna ukuzizwa. Nginamanga bafethu. Hayi qinisile. Hayibo, nibancane-ke namhlanje. Baphi abanye? Hayibo, sibazi. Umhlangano wethu namhlanje umayelana nohambo lwethu lakusile. Nisiphathe kahle le phambili. Ningenzi izinto eningajwayele ukuzenza sindawonye. Niphinde niqikelele nesikhathi. Angithi sezwana. Yebo sisintombi. Lona ngu-Aphiwe, lona ngu-Aphile. Esebezosijoyina eqenjini lethu lokuhlola kwezintombi. Siyajabula ukuba nani. Sithembe sizophilisana kahle. Nami ngokunjalo. Hayi ngicabanga ukuthi sesingakhululeka-ke manje siye emakhaya. Niqikelele njalo isikhathi. Ibhasi lizofika la ngo-8. Hhayi-ke isiyobonana ngo-8-ke mantombazane. Yebo. Mntanami, kungenzeka yini uthanda abanye abantu osanda kubazi kunami? Ingabuzisa yini? Ngiyabuza nje. Mnganami, abo mina nawe sisuka kude. Ungayenza kanjani into efana naleyo? Mina nawe sisuka kude, kanti ke futhi sisaya kude. So, Ngiyabuza nje. Ntombazane ngiyanyisa yezwa ne-attitude yenja. Yabo mina nje ngithi kancane mina ntombazane uma yangenza into ebhedayo isakaza kuqeda. Kodwa-ke phela sisothini ngeke uze ukhompise nomuntu ongenayo ngisho umatric onesitifiketi nje se Hayi bo. Ushatha umuntu ngizonda kanjani? Kodwa kumele phela uze ukhulume kanjani. Uyakhohlwa ukuthi mina nawe siphume ekhaya nemfundiso. Ungixolele sisi ukuthi nje sengisuke ngacasuka. O tsebe ke thabile gore fela ebile mme se ke ba jwetse gore ka 8 ba nkemele kwana setopong o tseba gore tsamaya. O tsamaye hantle. Ra leboha. O ikate mona nang hae le wena. O se ke wa kenya bashanyana ka tlung ka mona. Hoba ha ka kgutla, yo nka otla hampe ko thole na le bashemane ke mo. Ke etse ntho e nngwe. Ha ke tshepe. Ke se ke ka utlwa le ka lehlaka. Hai, haeba o tjho jwalo he ngwaneso. Ke re ke lokise ntho tsena tsa ka. Ke na le tjheletenyana ke e tshwereng mona na hore o tlo reke dijo. O reke dijo o je. Right. Ke o reka dijo he. E ngata tjhe. Yo, o reke dijo ngwaneso. Yo, ke a leboha. Yo, ke tsamaye jwale se bile e le lata. Se bile ba tla be ba ntshile bana ba. Re tsamaye hantle he. Re Tsamaye hantle he. Ee, tsamaye. Sithando sami, nginey'ndaba ezimnandi. Siya-rich, sinemali. Cela ufike uzongivala phela namhlanje. Phela usisi omdala uhambile, angiboni ukuthi uzobuya manje. Hayi tla bona ka wena a so fihlile. Ke a o rata. Ngiyacela Bhizinisi. Sengizongishaya manje phela past 2. Namanje ukuthi mina ngicela. Sengizakuncela. No baby, I feel as if uyangiphuthuma. Ngiyacela. Cela singayijahi izinto. Lalela sami sami. Ngiyacela kancane kancane. Sengibhalele nje ngisofuna ukurekhoda nje kuphela. Ngisacela ungirekhodise lapho. Cha, Ngiyacela sami sami. Bo, bo, lalela. Senze nje into kancane. Indaba khona umuntu okade umlindelene. Hayi, cha. Serious. Ngiqinisile. Khona umuntu ongavele muphi ngalesikhathi. Uthi ngiyomqalaza. Kodwa lona liyasiza. Futhi ngiphuma yabo. Uma uthi ngiyabuya sizinto akathi angithi. Hawu sana sana. Awahle. Buke. Sizan! Sizan! Ah! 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 Ngiyabini. Ngiyaphila nami. Ngisakwazi. Ngikukhumbule yazi. Ubuyele bayahlukana le. Hayibo, ngithe akahambe phambili ngizokwazi aphathe imithwalo. Manje uphathele ba umthwalo wena. Phaselwa uyena obvious. Waza inhlanhla bo. Sinike li-right kanje. Ngiyabambisana nowele. Siyabambisana. Angithembe ukuthi nje la ngiyakhona akekho nje abafana. Hawu. Abafana athi bayahlolwa yini? Cha, abekho abafana. Phela ngeke sazi phela. Hayi bo, ayikho leyo nto leyo. Etshela. Yazi ngicabanga ukuthi kuzomele singihambe. Ngenzela nje nami ukuthi kube khona into engamala ngaze ngifike ngedwa. Ayikho into yami kahle sithando sami. Kodwa khona ngizokwakhela lezi sikhathi noma inini mina. Oh bye, ngiyakuthanda. Yazi, Ngizwa ngawe wena futhi angiqhamuke. Alright, bye bye. Hamba kahle. Uxolo. Ngiyaxolisa ukubambezela. Ukuthi nje bengidinga ukuthi ngihambe nawe, ngiyacela uma kuthi awunankinga. Empeleni awukho early. Nami kahle kahle ngilate, kodwa ke ukuhambisana anginankinga nawe, singahambisana. Okay, anginankinga. Ngibonga kakhulu. Yazi senginothise okuningi ngawe. Inhliziyo yakho ayifani neyami, mngani wakho. Kanti-ke khuluma amaqiniso. Nami nje nganithanda ngiqala ukunibona. Kanti-ke futhi ukhululeke. Mina ngumuntu olungile, umuntu ohlezi ethembakele ngaso sonke isikhathi. Futhi kuyacaca ukuthi awumazi umuntu onenhliziyo enhle. Kungani umuntu onenhliziyo enhle akuzonde nje kangaka ungazi umuntu ngalutho? Kuyose ekuseni sikhuluma iy'ndaba. Anyways, ngikuthandile. Nami futhi. Asizameni ukuthi sisheshe. Funa sizokwazi ukuthi singabi late kakhulu. Hayi bo bafethu, iqiniso lento leyo ayishiwo umkho ukuthi usisitomba ngazi unomehlo kanjani bayamkhokhela. Iqiniso. Mina ngiyayikholwa nje leyo. Guys, bethi sisaqhubeka. Siye kulinda abanye, siqhubeke thina ne-practice. Yini wena? Fika nje usuzosiphatha bese ngeke sikwazi ukulinda abanye abantu. Okay. Eyi bafethu, asiqaleni siyaqinisile siqhubeke. Bayosifica ngendlela abantu zami. Hayi sisuwena sithi awu silimele silimele simanxeba nxeba ngenxa yabantu hayi sisuwena sithi awu silimele silimele simanxeba nxeba ngenxa yabantu hayi sisuwena sithi awu silimele silimele simanxeba nxeba ngenxa yabantu hayi sisuwena sithi awu awalalala. Ukuziphatha kahle kwenu kuyonivulela amathuba amaningi empilweni. Angiphinde ngibonge ukujoyina kweli qembu lami lokuhlolwa kwezitolo. Siyaxolisa kazi ukuthi sifike late. Kodwa singazi ukuthi siqhubeke. Usisi bengafiki. Cha, bengafiki. Ima, eyi mina sicela ucaba. Okay. Thina abanye guys ngabe siqhubeke. Weboya benyathi. Yesu. Wayibona. Wayibona phi eno. Wayibona phi enoboya benyathi phethu. Wayibona phi into enuku yabenya? Aphetus, Aphetus, wayibona phi into enuku yabenya? Aphetus, Aphetus, wayibona phi into enuku yabenya? Aphetus, Aphetus, wayibona phi into enoboya benya? Aphetus. Hayibo, wazamuhle umsebenzi owenzayo, hayibo uyancomeka yazi. Hayibo, yazi ngindize ngiqhamuka le esitobhini ukuthi hhayi ngane zami lezi. Naze nenza kahle Thando. Okay, ngiyaxolisa ukufika late, Nkosi yami vele ngabanjezelwa ibhasi. Ngiyaxolisa ukufika late. Umampeleni liphi igosa lena ngiliboni yazi. Usethi uyochama. Hayi, hayi-ke asiqhubekeni usezosifica ngendlela. Kunodaba okumele silukhulume, kepha ngeke sikwazi ukulikhuluma singaphelele. Kuzomele ngihambe phela ngiyombheka. Ama uNkulunkulu lo manje uyizobenzeka noma yini kumele. Ama ungangibulala noma kangibulala siyaba lama. Ngiyakuba cela ungangibulali ngisenosizo umntwana osendlini. Ngiyacela cela ungangibulali. Ngiyacela. Cela ungangibulali. Jehova Modimo kopa ponthuso o ntshegeletse Ntate Modimo. O ntheletse be ka pela mahlo a ka Ntate ke a kopa. Ntate Modimo, mama se ke tshepiso la mela Ntate Modimo. Ah, Ntate Modimo, o ba mmontshe Ntate Modimo. Ntate Modimo. Ngicela bhuti. Cela ungangibona ngisanosisi usendlini. Mnima ngiyakupha. Ngicela bhuti wami ngiyawukopha. Ngiyawukopha ngiyawukopha. Ngithakalani mina njengamanje ezingane angina. Khona. Yazi, khona into engifuna ukubuza yona. Like mayelana nosisitombe, yabo njengoba sengasekho emhlabeni. Ucabanga nje mayelana nekhempu kuzokwenzakala nje. Ngoba phela uyazi nawe ukuthi laphayana ey'ntombini babuye bafuna ukuyiphatha nayo yonke leyo nto. Ngoba kuzokwenzakala nje bengasekho emhlabeni. Mina ngokucabanga kwami bengicabanga ukuthi kunganjani mhlampe ukuthi la eqenjini kukhethwa oyedwa ongaba ongasiphatha njengey'ntombi yabo. Ya khona inkinga nawe uyazi-ke laphayana ukuthi amantombazane bonke bafuna ulokhu beshaya imithetho bonke. Inkinga ileyo-ke. Yabo, solokhu sibambisana. Hayi okay. Kodwa kumele senze sure ukuthi sikhetha umuntu esimthembayo okuyena yena nje ongasihola ngendlela e-right. Ya khona cause yena uma mntombi ube strict yabo and kumele siqhubeke siyiphathe kahle senze kahle ngale ndlela le besifundise ngayo yabo. Ya kodwa-ke okunye ebengizelela kahle kahle like ngicela ungisize phela mnganami yabo, so uyamkhumbula uSakhile wami lo umusha engikutshela ngaye? So like uthe angenza iplan phela, bethi uzama ufuna ukungibona namhlanje ebusuku yabo, manje wena njengomnganami. Yena, namhlanje as if like today? Like today mngani. Namhlanje. Qhubeka ngilale. Uthi manje ufuna ukungibona yabo, and kade lokho engicela lokho ngiyamgoqa ngithi uma ekhaya ubaba nayo yonke leyo nto. Manje ngishaka ukumbona nje namhlanje nje, ngithe nje ngizokhuluma nomngane wami because ngiyazi ukuthi umngane wami uzongigoqela and ngeke beze bekusola, akekho umuntu ozolokhu ekubuza imibuzo eminingi because ngithi yabo le ndaba le lezi poki lezi ey'bambanayo ebusuku, ilwane ey'bambanayo ebusuku, abantu bayaduka. Namhlanje bazoyitshela ukuthi bazomana leyo mentality ukuthi hayi namhlanje ngidukile yabo, akekho umuntu ozosola, akekho umuntu ozolokhu ekubuza nje imibuzo eminingi because abantu abaningi bazocabanga lokho namhlanje ebusuku nje kuphela. Ngiyazi ukuthi umngane wami. Okay. Ngithi Mr. Yodwa. Ngeke uyenze into ebhedayo. Ngeke khululeke. Ngiyangithembisa. Ngiyakuthembisa mngane wami, uthe nje ufuna ukungibona ngoba kade lokhu ethi ufuna ukungibona, lokhu ngimgoqa. Ngizobona nje ngihlale ngishiye i-hour mngane wami, ngiyazi ukuthi ngiyakuthemba. Angithi uyazi ukuthi uma wenza into ebhedayo umngane bethu kuphelile? Ngiyazi mngane wami. Uzoyiqhubeka nje iy'mfundiso zamamntombi, ngizoyigcina, ngizohlonipha nabazali bami ekhaya and kunakho konke ngiyakucela njengoba ngitshela wena ngoba umngane wami ngiyakuthemba. Uwe le akufanele kayazi lento le. Ngisho ngathiwa kwenzakalani u-aphiwe akumele athole ngoba eyi ungigaxelisa, kodwa nje ngeke ngize ngihlale ngishiye i-hour phakathi kwami nawe nje. Shuthi kumele ngiqamba amanga ngesilwane. Ya, cause vele nje wonke umuntu uzokholwa leyo nto, akekho umuntu uzokhe question. Kodwa ungiphethe nje. Angazi, okay. Thathwe isilwane, sahamba nawe, ade sihamba sobabili. Injani le? Ya, i-right, akekho umuntu uzolokhu ebuza imibuzo cause into eyenzakalayo vele leyo. Yabo, wonke umuntu uzolokhu ecabanga ukuthi uzohamba uyongibheka kaSakhile and abamazi, yabo. Uwele nje ukuthi uyamazi manje angifuni ukuthi athole yabo, ngoba ngitshela wena ngoba umngane wami ngiyakuthemba. Uwele Uzosheshe ubuye ne? Ngisho ngibuye abelodwa nje mngane wami, ngiyakuthembisa. Abelodwa uwele nje ungamtsheli, ngiyakucela baba, ngiyakuthemba. Ah, okay. Ungitshela. Ngiyabonga mngane wami. Ngiyangithemba. Ngabona uba. Othom buka. Yabo wena mase ngi-right, bona buka. Mase ngi-right nje mina nawe. Ohambe. Ngiyabonga mngane wami. Isikhathi. So, Akhona. Yini Anele, yini ufunani? Akhona ngifuna ukukhuluma nawe. Kade uqalile ungilandela. Yona into ofuna ungitshela yona leyo ukuthi ufuna ukukhuluma nami? Akhona ngikwenzeni? Anele, cela ukhuluma into oyizela. Ufuna ukuhamba? Akhona wena. Akhona wena usanginaka, usunakamawele kunami. Anele ufuna ngenzeni? Eh? Bakwenzeni labantu bethu obazondayo abakaze bekwenze lutho kokuqala lokho? Akhona mina bengitshela ukuthi wena umngani wami. Umuntu engingamthandi nawe umthandi. Anele mina nginayo inhliziyo embi efana neyakho. Yilokho nje kuphela kumele ukwazi. Sabantu asifani. Akhona mina bengitshela ukuthi umuntu engingamthandi nawe umthandi. Anele mina nawe asifani. Anginayo inhliziyo embi efana neyakho mfethu. Mina akhona ngumngani wakho futhi sisuka kude. Sisuka kude. Anele sisuka kude mina nawe. Angiphiki kodwa ukwazi ukuzonda abanye abantwana. Akhona nje labawele laba angawathanda, angikazi nje ngiwathanda sisuka seqala nje kwabona. Okay. Ukuthi senzani? Awabingelelanga nje xa uzokhuluma nathi. Expect ukuthi mina ngithanda abantu abanje. Okay fine Anele, ngiyavuma. Sonke amaphutha siyawenza. Kodwa sasingekho isidingo sokuthi ureact ngale ndlela oreacta ngayo Thumi. Kodwa wabona ukuthi ababingelelanga, kumele ngithini mina akhona? Anele, bakwenzeni labantu laba? Okokugcina manje ngikubuza. Angibathandi akhona. Angibathandi. Manje nami ufuna ngingabathandi ngenxa yokuthi wena ubathandi? Umngani nami nje akhona mina nasuka kude kabi. Anele, first of all, our preferences are not the same. Mina nawe asiphume emndenini efanayo. Akhona bengitshela ukuthi umngani wami. Akhona. Anele anginaso isikhathi salento futhi cela kulokhu ungilandela ungibangela umsindo lana. Akhona. Gogo. Gogo na. Gogo. Yini kodwa mntana mntanami ebusuku kangaka? Gogo, indaba uma engekho ekhaya. Akabuyi kade wahamba futhi. Hhayi khululeka mntana mntanami uzobuya uma wakho uyakuthanda. Pho wayengangifoneli uma engithanda. Hhayi shuthi usaphazamiswa umsebenzi nje. Uzobuya nje kungekudala. Khululeka uzofona somthinta nje kusasa silale manje. Cha gogo. Ngeke ngikwazi ukulala umama ngingamazi ukuthi ukuphi. Hawu uma wakho use-Cape Town. Cha gogo. Buzolala, Ngifuna buzolala. umama mina. Hhayi koza silala sikhuluma ngakusasa. Akasangifoneli futhi. Hhayi uzofona. Ngeke gogo mina ngimfuna manje. Hhayi uzola ngani yami? Cha gogo ngifonele gogo. Sofona ekuseni. Hhayi Ngifonele, manje gogo. sebusuku. Fonele. Hhayi hhayi. Ngikhumbula umama mina. Hhayi uma wakho usumfonela kusasa. Cha uma ukuba behamba ebe emsebenzini bezongitshela. Washo mhlazane ehamba nje wathi uyofuna umsebenzi uyophandela wena. Cha Wakushiya la. gogo. Ngifuna umama. Hhayi khululeka uzomthola kusasa. Sokhuluma naye kusasa efonini. Cha gogo mina bengikwazi ukulala ngilalele kumama engangizwa ivosi yakhe. Ngiyamkhumbula kakhulu futhi. Ngeke phela manje sebusuku. Singaze sibanjwe yigebengu ukuthi siyafona ebusuku Hayi uzolala. gogo, sikhiyile nje umnyango. Hhayi bo ziyaqhekeza. Yeke gogo. Umhlaba usubolile phela manje. Hayi gogo noma ungabola. Hhayi phela wena unenkani mina ngiyeke-ke ngiyalala. Cha mina gogo ngifuna uma. Eyi ngathi mntana mntanami sekuyisikhathi sokuthi kufanele ulazi iqiniso kudala lokhu ngikufihlela. Qiniseka gogo. Lokuthi angifuni uzwe ngabanye abantu bekutshela izinto ey'ngekho ukuthi uma wakho akasekho useshiyile emhlabeni. Hayi gogo. Seniyadlala gogo. Akuyona into engayokudlala leyo. Gogo Akasekho. hayi umama wangithembisa mina asasoze wangishiya gogo. Gogo na gogo. Gogo asenze umama asaze mina wangishiya. Umama asaze wangishiya. Na gogo. Na gogo. Mina gogo mama asaze wangishiya. Wathi manana ngeke ngishiye mina gogo. Akazi mama. Wathi mama asaze wangishiya. Mina gogo. Lwandile! Manini! Yini? Awusuhla nenani? Phile! Yini kwenzalani? Yini? Aphi uyakhuluma yini? Aphile uthathe isilwane. Aphile isilwane semthathe ngaphi musulebe lo ethi aphi yini? Ungaze ngisho nini ithemba lami lokugcina ngiyanicela. Aphile uthathe Ngicela uyeke ukudlala ngeke sesikuhlethe le ndaba yenadini ihamba Into ama-move kakhulu. Asikho isilwane lana. Ayikho into ekuthiwa isilwane la, ayikho into ekuthiwa isilwane. Yini ngane yami ungafa. Ngicela ngisize ngiyacela. Cela uyeke le ngqondo yakho yenzani? Cela uyeke ungiyekuthelana ngiyacela lwa. Ayikho into ekuthiwa isilwane yazi. Asikho isilwane, isilwane asiphili. Yekubuyela ama-TV kakhulu. Siyacela mama. Fine. Sisasikho nje isilwane. Aphiwe ima ima. Aphiwe. Aphiwe ima. Serious. Uthule nawe. Eyi. Hayi, abanye abantu isiteshi sibangena kudala sithomba zintombi angithi ba cha singena phansi siyolala. Ayikho indaba ey'lwane la. Planiwe yonke le nto. Khe umama ntombi la. Asilale. Hayi asivaleni. Sibona amatshitshi thina. Ima, babe, ima. Cela cela singajahi. Cela singajahi. Kulungile. Ukuthi sithando sami ngijabule ukuthi nje ukwazi ukuthi sibe sobabili nje. Phela usuku lwethu bokuqala phela sibabili. Nami ngiyajabula babe. Ngikwazi kade ngikulangazelela sibe sobabili. Ngiyazi sithando sami and ngiyenzile iplan. Mana ucebo lithole kanjani phela ngifuna ukuthi mhlawumbe khona omalume bakho abakulandelayo. Awukhululeka uyazi nje ngintombazane mina kuhlezi kuneplan so. Engiyenzile. Ngamkhumbula umngane wami omkhulu ongakutshela ngaye. Loya uzwana. Ehhe, loyo ke ke ngitshele yena ukuthi no, cela ngigoqele phela ukuthi no, ngishaya ukubona babazi nawe yabo. Ngaze akangigoqeleke ke and ngathi akathi ngidule ngithi uyayibona into edumile emphakathini wezindaba yeyipoki leyalezi ke mkhovu lethatha abantu, ehhe, ngathi nje nami mhlawumbe because obvious bazosona lokho nje into eyenzakalayo njengamanje leyo yabo. Ngitshela ukuthi nje mfethu noma nje i-hour-nyana ukuthi ngiyobona umuntu wami ukuthi yayibona leyo. Yabona-ke ngikuthanda ubuhle nje lesithando sami. Nami nje sengijabule ukuthi Umuhle kodwa. Ngiyabonga. Ngiyajabula ukuthi sengafika mfana. And nge-surprise. Usho nje? Isipho sikanjani leso? Sengi-ready. Usho usu-ready ngempela? Awudlali? Ngempela se. Sakhile. Sakhile, no. Hawu, sithando sami. No, ngicela sithi nje slow. Ngicela ungangiphuthumi. Ungaze ushintshe umqondo, sithando sami. No, sithando sami angeke. Ngeke ima. Sakhile, Aphile. Aphiwe. Aphiwe ke into eyicabangayo. Aphiwe. Aphile, sithando sami, sithando sami. Ungeke. Aphiwe! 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 Sisi wami, mina ngifuna lutho, phuma kwena, ngifuna lutho, phuma kwena, ngikhulumisa. Ngingachaza uma kuyona into eyicabangayo. Ayikho into emane ichaza, ayikho. Lalela, uma ngingachazela, ngingachazela kuyona into eyicabangayo. Sisi wami. Sisi wami, cela ungilalele Aphiwe. Owasekhaya, mntakamama, ngiyaxolisa ngale nto engiyenzile, kube yiphutha. Kube yiphutha. So angazi nami kwenzakaleni. Aphile msoko ngisilimi lokho lusiphuza. Wazothiwa kanti into labuhlosile. Isikhathi sami ngithumela abantu ukuthi icela bezokusiza kanti wazodlula ukuthi ukephi. Cha sisi wami akukho njalo. Silima. Usuke silima wazi kahle uma ngikufica lapha ngizozala mina. Isikhathi sami ngithi amandla ami ngisuke ekhaya ngithi ngiyotshela ulo usakhile bakho ukuthi akusongifisela kanti wazi kahle wena ukuthi unaye. Akukhona Akhona ini angiyaphinde ngibe ngibonile. Akhona ini. Ngiyochaza, ngiyochaza, ngiyokutshela iqiniso. Ngiyokutshela iqiniso. Kumele usungichazele ngibone yonke Mntakama. into. Ungichazele. Mntama, angazi ngichaza kanjani. Phela sukhohliwe iyalo zabazali bethu. Sukhohliwe iyalo zasisitompi. Wena wakhetha konke ukuthi uvele uyovula amatha. Fundisa uphuma kwena ngapha. Wemadoda, nikephi kanti? Kuyo yonke into enzalayo la. Ngihlaleleni phansi. Ngiyibuzele. Ngihlaleleni phansi. Anikuboni lokho okwenzala la? Noma kuyanijabulisa? Yingedwa mhlawumbe engibonayo ukuthi la sifela ilunga nelunga usuku nosuku every day. Ngeke kwazi bafowethu. Ngeke sikwazi ingqondo zakwethu. Akwazi ngenze kanje. Into esingayenza njengamanje ukuthi silwe siphakame siyimele nathi. Siyimele nathi. Sime sonke ngenyawo. Lento enzakala la angeke angivumelani nayo mina. Akwazi singalakhelwa abantu every day. Akwazi singalakhelwa. Angiphathi nayo ingane encane la. Mshana. Ukhilele uma wakhe. Sisi wami asekho mina manje emhlabeni. Asekho. Nawe futhi ufuna ukulakhelwa wakho. Nawe futhi ufuna ukulakhelwa wakho. Engikushoyo mina ukuthi asimeni manje. Kusola namhlanje. Ayime lento le. Ayime lento yokulahlekelwa abantu besifazane usuku nosuku. Ayime lento yokulahlekelwa enye insizwa usuku nosuku. Sikhona thina abathi bazoyilwa lempi le. Kusola namhlanje. Ngifuna niphakamise isandla. Abazothi bayayimisa lento le enzala la emphakathini wakithi. Ngicela niphakamise isandla madoda. Silwe lempi le. Silwe lempi le. Sinsizwa. Nami bengicela ukuthi ngisayide nabansizwa. Kanti futhi saphinde salahlekelwa umuntu osihlolayo kanye negosa lethu. Angani siyibiza ngabantu besifazane thina imbokodo. Somele sinimele lelo gama lelo. Imbokodo imbokodo ukuthi experience ama pains. So bengifisa ukuthi sisade nezinsizwa. Abazosayida nathi cha bephamisa izandla. Abazosayida nathi ngicela bephamise izandla. Viva kuthina sonke viva! Viva! Viva kuthi sonke viva! Viva! Silindimpi, silindika, silibomba. Silindimpi, silindika, silibomba. Silindimpi, silindika, silibomba. Silindimpi, silindika, silibomba. Amandla! Awethu! Amandla! Awethu! Silindika, selibomba. Silindimpi, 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 silindika, selibomba. Amandla! Awethu! Amandla! Awethu! Sizoyilwa nempi namuhla! Sizoyilwa nempi! Sizoyilwa nempi namuhla! Sizoyilwa nempi namuhla! Sizoyilwa nempi namuhla! Silindimpi, silindika, selibomba. Silindimpi, silindika, selibomba. Silindimpi, silindika, selibomba. Silindimpi, silindika. Silindimpi, silindika, selibomba. Silindimpi, silindika, selibomba. Silindimpi, silindika, selibomba. Silindimpi, silindika, selibomba. Okungicasula kunako konke la sikhona njengamanje kula usisi wami angidedele khona. Kuko konke okungicasulayo kula usisi wakho nawe, usisi wakho nawe, u-anti wakho nawe anyamalale khona. Ingabe nawe uyafisa futhi ukulahlekelwa elinye ilunga lomndeni wakwini? Cha, ngeke sikwazi, angeke sisakwazi. Esizokwenza njengamanje ukuyohlasela, kodwa wazi wena nawe la sikhona njengamanje kula inkinga ezoqala khona. Akusekho ukubheka emuva manje. Asilwe le mpi lena, asilwe le mpi lena madoda, phambili wonke amadoda, insizwa size ngaphambili. Akusekho ukukhehla manje, siyalwa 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 manje, Ayikasene! Ayikasene! Udadewethu. Uwe wathatha udadewethu angithi. Bonke labantu abafana esigodini ngenxa yakhe angithi. Yini lokujabulisa lapho? Yini ekujabulisa kuleyo nto? Uphi usisi wami? Uphi usisi wami? Funa usisi wami mina. Funa usisi wami mina. Funa usisi wami mina. Buyisa abafowethu. Buyisa abafowethu. Ubayisaphi abafowethu? Ngicela ungiyeke. Ayiphelile la lento. Ayiphelile la lento. Ngicela ungiyeke. Indoda. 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 Yini lento oyenzayo? Yini lento oyenzayo? Ufuna ungidlalele? Yini ungenzi ikhona wena? Ungidlalele? Yini ungenzi ikhona? Yamuthi- Uyabona ukuthi sibanga njengamanje? Uyabona ukuthi sibanga njengamanje? Ngifuna ungizwe baba. Lento izokubulala. Bingeke ngibulale. Izokubulala lo muntu. Bingeke ngibulale mina. Bingeke ngibulale mina. Iplan njengamanje sidinga iplan. Ayikho iplan esidingayo ngaphandle kokubulala lento. Ehlisa umoya. Sidinga iplan. Bangakhi abantu abazofa njengoba Bangakhi abantu abazofa njengamanje? Ehlisa umoya. Uzongitshela ukuthi sidinga iplan? Bangakhi abantu abazofa njengamanje? Uzofa manje. Ubuzobulala lo muntu. Yini ongayizwa? Ubuzofa. Angiyekutshela sihlanganise iplan. Ngilalele kwamanje. Sidinga ukuthi senze iplan. Sibize insizwa. Ke sikwazi ukuhamba nabafazi. Simele sibayeke sihambe thina sizinsizwa. Sidile naye lo muntu. Kanti lo ongangizwa wena. Ngiyakuzwa bhuti. Ngiyakuzwa baba. Ngiyakuzwa baba. Yini esoyenza? Njengamanje kumele sihlanganise insizwa zonke. Singahambi nabantu besifazane. Sihambe thina sizinsizwa sizodwa. Siyodila naso leso silwane. Because kwamanje ngeke sikwazi ukuthi singahamba naso udila naso sibabili. Ngifuna ngizwe kahle la. Nami ngizobe ngikhona. Ngiyakwazi ukuthi uze nathi. Kunzima kakhulu manje. Bafo. Ngiyabonga kakhulu. Ngaphandle kwakho mhlawumbe manje ngaba ngisekho manje nami emhlabeni. Mhlawumbe nami ngabe umphefumulo wami usuhlukene nenyama. Kodwa ngenxa yesibindi sakho mfowethu. Ngiyasibonga mfowethu. Ngizohlanganisa amadoda azoza. Wonke amadoda ngikhuluma ngey'nsizwa la baba. Isibindi sakho ngiyasibonga mfowethu. Jabula kwami angeke kusaphela. Zinsizwa zakithi ngeke ngisalimosha ithuba. Ngeke ngisalimosha nje ithuba eninginikeza lona. Ngifuna nje ukuthi ngiqale nje straight odabeni. Ngiyabonga bafowethu ukufika kwenu niphumelele nje nonke la. Lokho kuyakhombisa ukuthi niyimisele ngokuthi le mpi le esibhekana nayo siyile sonke njengamadoda. Kuyangijabulisa lokho bafowethu. Ngaphandle kokusho into eningi futhi. Zinsizwa benginohlelo la lokuthi ntambama kusihlwa nje. Kusihlwa nje noma ngabe u8. Siqinise bafowethu. Siyiqinise bafowethu ngoba lempi esilwayo idinga indoda emnesikhala sayo. Niyazi ke nani ukuthi indoda ngamathuluzi ayo. Ngakho ke lempi lena esizoyilwa la ngicela nisheshe ningazise noma usheshe uyikhiphe mawukuthi khona la uyigwala futhi emveni kwalokho. Inkulu inhlonipho impilo le uphila ngayiwani. Awu bhuti betsho wena umuntu okugcina-ke la kuthina sonke ongacabanga kanjalo. Fanele ulwe la kule nto. Yini ekwenza ukuthi ungafuni ukulwa le nto? Njengoba sengishilo-ke bafowethu, anibuke nje. Yini ngale wayi le nto? Hayi, sengiyosala kahle ke madoda. Hawu hawu. Engqwele le. Ephekiwe le ngqwele. Awekho umuntu ofuna umjoyina madoda. Kahle kancane bafowethu. Kancane nje. Yebo. Awu, nini? Oh, ngiyabonga. Ngiyabonga. Bafowethu, ngathi lana kunesimo esingiphuthumayo. Kunesimo esingibiza le esibhedlela njengamanje, uma wengane uyateta. Kuyomela ukuthi ngihambe. Kodwa kusho ukuthi izinto kufanele ziyekwe manje. Ngicabanga ukuthi bafo. Unaso isibindi mfowethu. Uyasebenza bafo. Amandla akhe ayadingakala. Nangaphambili nangemuva. Kule army le. Ngiyacela bafo ukuthi uqhubeke nayo lento. Uyinsizwa bafo. Windoda. Ngicela niqhubeke nani bafowethu madoda. Ningixolele ngalesimo esingiphuthumayo. Ngiyabonga ukufika kwenu. Nazo bafowethu. Zinsizwa, njengoba kade sishilo kumholi, mina ngizwani-ke nento ebheke eceleni. Namhlanje ngo-8 sihamba sogqika. Soyiqeda le mpi. Sizwana insizwa. Nduna. Siyezwana insizwa. Nduna. Hhayi ngibona ngathi sekufezekile manje. And futhi ngiyabonga ukuthi ngikwazi ukufika la. Bengathembisi ngizokwazi ukufika la konke. But namhlanje njengoba le mpi sizoyinqoba lapha phezulu. And futhi nginaso isithembiso ukuthi sizoyinqoba. Kumele sibavikele abafazi bethu. Osisi bethu bonke kuyafiwa day by day. Asikwazi ukuthi sisayeke lento iqhubeke. So njengamanje ngiyanidinga sinsizwa. Noma sabuya singaphelele but kumele sifike siyenze into esifikele yona phezulu. Sinsizwa asinyuke senqoba le. Sinsizwa sesifikile and futhi akusekho ubuyele emuva. Into engifuna ukuthi niyenze manje, abanye bazoma lapha, abanye ngifuna bayoma lapha bacashe. Mina ngizobe sengingena esenta sengithi kubasa umlilo and futhi ngiyazi lokho kuzoyidonsa. Angithi sezwana nsizwa? Yebo nduna. Ngifuna nenze njalo njengamanje. Asambe. Qina ndoda. Njengoba sesila akusekho ukubuyela emuva. Ngiyathemba ukuthi uqine ukuqina njengendoda. Uyozwakala la. Ey nsizwa ufunani lana? Ngitshele nje sihamba locasha. Hey. Zinsizwa! Bekumele size la. Sonke silimele, sonke sihlukumezekile. Ngakho ke le mpi le soyinqoba sindawonye. Kodwa mina ngikhuzile ngazi la. Masinila. Singanqoba le nto. Mama. Amushela. Amusheleni. Mama buka ngiyakhumbula mama. Mama ngiyakhumbula. Mama ngiyakhumbula. Mama buka. Mama ngiyakhumbula. Mama ngiyakhumbula. Indaba kodwa kwenzeke mina konke lokho. Mama ngicela ubuye. Mama ngiyakucela. Mama ngiyakucela buka. Mama ngizizwa ngingedwa mama. Mama ngicela ubuye. Mama ngiyakucela. Mama ngiyakucela mama buya. Ungishiyeleni kodwa ungishiyeleni. Mama ungishiyeleni. Mama ungishiyeleni ma. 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 Mama. Mama. Mama yini? Ungakhali Melisa. Ngiyazwelana nawe. Ngiyaxolisa futhi ngento eyenzeke kuwena. Kodwa kumele ukwazi ukuthi uma usakhona ngoba Mama ukhona. Ukhona ngomoya kodwa ngowenyama kasekho. Kuzomele ukuthi udlulise ngiyacela. Hayi ngikwazi. Ngikwazi. Kumele ukuthi uhambe uyophumula ngoba uzovuka fresh. Ngiyacela. Angifuni. Angilali mina. Angilali. Mama samele usulale ukuze uzokwazi ukuthi ube right. Angifuni ukulala. Angifuni ukulala mina. Angifuni. Angifuni. Hey, angifuni ukulala mina. Hayi. Mama. Cela sihambe siyolala. Angifuni ukulala. Angifuni. Sabelo mfethu. Ayona le ndoda ebengicabanga ukuthi uyiyona. Ngicabanga ukuthi ngidinga umuntu ongilungele. Wena kahle kahle ubungekho sonke lesikhathi ngikudinga. Manje ngibona ukuthi kungcono ukuthi ukwazi ukuthola omunye umuntu ozomnika lolu thando onginika lona. Lolu engingaluboni mina. Njengoba sengishilo-ke bafowethu, anibuke nje. Yini ngale wayilento? Lungele into sono sami. Ngiyazi ukuthi angibanga indoda kuwena. Kodwa nami bengivele impilo yami. Ngiyazi usisi wakho utheni uyena usisi wakho ukulahlekele. Ngivuyela impilo yakho shuthi mina bemele ngilimale. Kodwa uyangitshela ukuthi uyangithanda. It's fine. Ngazi usithola omunye umuntu ongcono kunawe. Cela ungangishisi ngisana. Sabelo uthando selingisalele mina lokuthanda mina nomndeni wami kuphela. Ngiyaxolisa. Kodwa azomele ukuthi ngisithathe lesi sinqumo. Balekani! Balekani! Emihle! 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 Emihle zalani ngam! Emihle! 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 Yena. Yena lo yena. Aphiwe, Aphiwe sisi wami. Sisi wami ngicela ungayenzi lento la ngiyakucela sisi wami. Ngiyakucela. Aphiwe suka lo muntu. Nosuku lo muntu. Aphiwe woza. Sisi wami wale. Aphela umuntu ingozi, nosuku lo muntu mbulale. Aphiwe. Aphiwe. Aphiwe nathuba nolubulale. Aphiwe uyakhumbula ungitshela ukuthi uyangithemba futhi uyangithanda futhi unendaba nami ngiyakucela. Aphiwe ngiyakucela. Aphiwe lo muntu uyangazi suka nje. Aphiwe ungayenzi loo nto Aphiwe. Aphiwe uyakhumbula ukuthi uyangithemba futhi uyangithanda usoze wangishiya manje uyenzelani le nto oyenzayo Aphiwe? Aphiwe suka kulo muntu. Aphiwe ngiyakucela. Ngicela usonto zonke. Aphiwe uyingozi lo muntu uyakhona la. Aphiwe mbulale. Mbulale. Aphiwe mbulale. Baphatha umuntu. Aphiwe sekuqala. Aphiwe cabangela umndeni wakho Aphiwe. Ngeke sikwazi ukumshiya lana. Aphiwe sekuqala. Sekuqala. Basondele. Ngeke sikwazi ukumshiya lana. Aphiwe. Aphiwe sekuqala. Aphiwe sekuqala. Sekuqala. Aphiwe. Mbulelani. Abisinda lenja. Yazi. Sokuthola. Esazokuthola mamthatha intini. Zinsizwa nezintombi. Into engifuna ukuyisho ukuthi ngiyabonga kakhulu. Le njalo besizoyibamba. And futhi bizofa namhlanje. Phasi kwalento eyenzekile namhlanje. Sicela sijabulele khona ukuthi simtholile usisi phezulu. And futhi unathi. Akuphelile namhlanje. Ngiyakuzwa nduna kodwa mina ngeke ngize ngamukela ukuthi lo muntu lo usazophinde futhi abuye azoqeda abanye abantu. Ngiyakuzwa lento eshoyo, ngiyakuzwa. But into engiyifunayo ukuthi ningilalele. Usazobuya lo muntu ebuyela yena usisi lo. And sobe sikhona sisiready sesimlindele. So ngiyacela kwamanje nibe patient. Ndoni, ukubuza. Uma sesisiza futhi sizombamba sizokwazi ukusebenzisana sonke nje nje sisebenzisene. Kusho kahle-ke lapho singakwazi ukusebenzisana. Sicishe samnqoba vele. So singakwazi ukusebenzisana sisonke kanje. Ngicela sihambe mina angazi kwenzakalani manje. Semsobheka u-Aphi. Wele. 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 Cela sihambe bani. Phela ufunani lana? Ngiyacela, cela sihambe nisiye ekhaya. Ngicela uhlale nami. Cela sihambe siye ekhaya, ngiyacela bani. Angifuni ukuhamba nawe Aphile. Ngubani? Angifuni ukuhamba nawe. Ngiyacela bandla. Ngiyacela nawe. Aphile ungibetrayile. Wena ufuna kumina. Sisi wami, Aphila Ngiright la lo muntu ungiphethe kahle. Akafani nawe. Uphathe kanje kanjani sisi wami? Lo muntu uyisilwane umbonile nawe. Akazangone ngalutho. Wena ungonile. Loya muntu aphinde wabulala usisi Tommy. Wabulala negosa. Ngiright la ngikhona. Aphile sengishilo ngiright la khona. Ngicela uhlale nami phansi. Ngiyazi ukuthi ngikuphoxile sisi wami. Wele, ngicela ungilalele. Aphile wena ukhetha ukuyithathela iy'nqumo zakho. Okokuqala usasiyona intombi ufunani kumina? Ini? Ngiyaxolisa. Aphiwe. Ngiyaxolisa. Wangithembisa nje wathi ngeke kuyenze Ngiyazi, ngiyazi. Kwenzeka iphutha sisi wami. Ngiyazi na ukuthi ubungithembile, ngiyazi ukuthi ngakuthembisa ukuthi ngeke ngize ngenze lutho naye. And ngiyazi ukuthi ngiyaxolisa. Aphile mfethu, siyacela bandla. Sacobela ekhaya nathi. Ngizongazi kodwa no-Aphile. Sisi wami, ngiyazi and senze isithembiso kumama ukuthi mina nawe ngeke sehlukaniswe yilutho. Ngiyazi ukuthi lento engiyenzile iyabheda. Nathi senze isithembiso ukuthi ngeke siye silale nabafana. Okokuqala wena wangitshela lokho. Ngiyazi sisi wami. Ngiyazi and Aphile ngiyaxolisa. sonke siyawenza amaphutha. Ngiyaxolisa. Kodwa ekugcineni lawo maphutha lawo kumele ukuthi alungiseke. Njengamanje u-Aphiwe usisi wakho. And nawe uyazama ukulungisa iphutha lakhe. Yini ongayiboni lapho? Lo muntu lo ulimaze abantu abaningi esibathandayo. Ulimazile iy'nhliziyo zethu. Indaba ungenandaba lokho, indaba uyicabangela wena wedwa. Ngicabangela wena. Aphile yena oyicabangela yena. Cha, sisi wami akukho njalo. Lento engiyenzile i-wrong kakhulu futhi and ayikho into ezoye engayisho engajustify lento engiyenzile. Ngiyazi ukuthi ngaphula isithembiso samama. Ngiyazi ukuthi nawe ngathi ngicela ungithembe ukuthi ngeke ngize ngenze lutho nesakhile. Ngenza iphutha njengawo wonke omunye umuntu. Ngiyaxolisa, bangicela ningixolele. Ngiyazi ukuthi ngingcolisa igama lethu. Aphile ngiyakucela sisi wami. Cela sihambeni siye ekhaya. Yonke into ngizoyichaza uma sesendlini ngiyakucela. Akuphephile lana. Siyakucela Aphile. Ngiyakucela sisi wami. Mntakamama mina nawe savundla esiswini esisodwa ngiyakucela okuningi ngizokuchazela ekhaya ngiyaxolisa ngicela sihambe. Aphile, if ukuthi awuhambi nathi sekhaya, thembisa nami ngizoyilimaza. Ngicela sihambe siye ekhaya. Ilabani? Ngicela sihambe siye ekhaya. Ngiyacela. Ungaphi? Uyavuma. Ngiyabonga. Igama lami ngu-Itumeleng wakaMkwena, i-character engiyidlalayo ukuba usisitombi ohola intombi. Igama lami ngu-Emihle Dloko, i-character engiyidlalayo ukuba seyintombini. Igama lami Akhona Madikizela, i-character engiyidlalayo umngani wamawele. Igama lami nguLunga Sibiya, i-character bengiyidlalayo bengiyiwele igama lami u-Aphile. Igama lami ngu-Alando Amasinga, i-character bengidlala ukuba u-Aphiwe Iwele. Igama lami nguSibahle Wamnyeni, i-character engiyidlalelayo ngusisi wamawele. Igama lami nguMelisa Sibonso Makamtolo, i-character bengiyidlalela ukuba ingane. Igama lami nguZanele Sibonga Mkwena, i-character bengiyidlalelayo Tshela Nomratiwa. Igama lami ngu-Anele, i-character engiyidlalayo ukuzonda amawele. Igama lami Phindile Ndlovu, i-character engiyidlala bengiyitshitshi. Igama lami nguSamkelisiwe Sibongo Wacele, i-character engiyidlala ngidlala i-character ethi ngibosiswa amawele ulwa. Igama lami nguSiphindile Myeni, i-character engiyidlala ukuba igosi ematshitshini. Igama lami nguNosipho Sibongo Ngwamagobane, i-character bengiyidlala ukuba ilunga lamatshitshi. Igama lami nguThabiso Sibongo Wamakhathini, i-character engiyidlala ukuba sebuthweni. Igama lami uNkululeko Sibonga Ngubane, i-character engiyidlala nami bengisebuthweni. Igama lami uSanele ilo isibongo uMajola, i-character engiyidlala sebuthweni. Sanibona, igama lami Likhona Mbonami Sibongo, bengisebuthweni. Sanibona, igama lami uMlindi Mlangeni, i-character engidlala induna. Ngibona igama lami nguSanele, i-character engidlala Ntoyanele. Sanibona, igama lami Simphiwe Malini, i-character bengidlala emjolo nowile oyedwa wabo. Sanibona, igama lami uMzondile Ndlovu, i-character engidlala bengitshola nomrato. Igama lami uSanele Dlakala. Babulawa yimi. Alright. Amandla ethu Arts Production. Kanti vele kafushane. Nxese bakithi siqale phansi. Dun, dun, dun. Asho. Awungawucishi. Nayi behind the scene. Behind the scene. Behind the scene. Behind the scene. Ukhe nayo intuthu asambeni mkho. Ukhale kangaka. Sengikabala zanga ayakufile cabanga ukuthi ngikhale kangaka. Ukikhanda kanjani? Hayi usikhulume. Sikhulume. Okay. Siqale phansi again. In 5 4 3 2. Ngikhuluma ngayo le ndlela. Okay guys, asambeni. Naba oh behind the scene assistant. Isilaba, isilaba, isilaba. Uyeza bafethu. 2026 bafethu, umuvi wethu leli. Behind the scene. Nali guys, ngicela ukuyikhuwina. Nangu mabhodweni lapha siqiniseke. And then 19. Hey guys, hey guys, hey guys, hey guys. Ah. Sanibonani lapho. Yebo, niyaphila. Asambeni ke niyofake nonke. Sambeni, sambeni, sambeni matshitshi. All right. Sambeni matshitshi. Uthini?